Umphakathi wasembangweni uthi ubuthwele kanzima eminyakeni edlule ungenawo amanzi njengoba ke ubuthembele emfuleni kepha uma kunesomiso ikakhulu ke eMsinga abegqoza amanzi. Impilo isimnandi kakhulu manje. Ngoba kwamina njengangila nje umpompi nanku esangweni la ekhaya. Ekhaya basahamba distance le kade beyihamba. Sasiphuza nenkomo eNgobongwane. Ukufika mhlambe emini inkomo sefike zaphuza sikuyime safuna ukuthi siwaservice siwakhipha amanzi siphinde sime silinde futhi ukuthi efike. Mangabe ukuthi anile izulu sokusebusika asikwazi ukuthola amanzi. Lo mklamo wamanzi udle imali ezigidi ngama-27 zamarandi. Kanti unompompi abahlinzeka ngamanzi umphakathi abangama-58. La eMsinga Umasipala wethu omkhulu kunayo yonke umasipala osemakhaya ekujuleni. Unenhlanhla kumthetho wokudlula komfula uthukela. Ube nenhlanhla ukudlula kwempofana. Kodwa abantu abanawo amanzi ngoba kulukhuni ukuthatha amanzi emfuleni uwayise kubona ngoba abantu abaningi bakhe endaweni eziphakeme. Kodwa siyakuzama lokho ngoba sesiyifakile imali enkulu kwaEskom ebaluleke igidi nezisishiyagalombili kuba kukhulise ingqalasizinda yakhona la eMsinga kuthiwa iSampofu water treatment plant. Izothi ke mayisicediwe lo msebenzi ke abesamanzi esegeleza ke yonke indawo. Umasipala waseMzinyathi ophethwe iqembu IFP usematheni kulezi insuku kulandela ukuthenga injini yokumpompa amanzi uma kuphele ugesi esikhungweni esihlanza amanzi ingquthu Vendrift Water Treatment Works. Ngokwembiko esabalale nezinkundla zokuxhumana, le injini idle umasipala imali ngo-6.4 wegidi zamarandi. Uyiphendulela, umasipala uthe ekuqaleni wawuyiqasha igenerator ukwenza lo msebenzi obiza kakhulu kulesi sikhungo. Manje kwakumele ke wenze okukodwa kokubili, ukuqhubeka uyiqashe noma uthenge owayo. Nembala ke wanquma ukuqasha lo mshini umsebenzi wanikezwa inkampani okwakumele ihlinzeke ngawo, kepha ihluleka ukuthola umshini odingekayo, kwabe ke sekhoxiswa ukuqashwa kwawo. Umasipala wabe usunquma ukuthenga igenerator yawo enkampanini iAsiziqalele Constructors ngo-5.6 wegidi zamarandi, ingakafakwa iVAT yaba ke ngo-6.4 wegidi zamarandi uma sekuneVAT. Umasipala uthi ke wonge imali engu-9.6 wegidi zamarandi ngonyaka njengoba ke ukube ubuqasha le generator ubuzokhokha u-800,000 wamarandi ngenyanga. Lo masipala unxenxa umphakathi kuba ufune ulwazi ezinkundleni ezifanele ukuze uphenduleke ngendlela efanele kungalimalanga sithunzi samuntu. Umasipala waseMzinyathi ungaphansi kweso lomlawuli ovela kuhulumeni wesifundazwe iKwaZulu Natal. Ngakho ke konke okuthengwa ngumasipala kudlula esweni lakhe umlawuli.